It's Mega Grace Hour on Vuma FM 6 minutes before Mzogologo Gabriel Sithole and Pindi K kanti ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba sengiyavala ekseni ngaphambi kokuqala usuku lwakho namhlanje ngicela ukushiya ngaleli verse nje amavesi amabili kuphela namhlanje ekseni uGenesis chapter 1 uverse 2 no verse 3 kuphela. Umhlaba wawuyihlane elingenalutho kwakungubumnyama phezukodwa kepha umoya kaNkuluNkulu wehla wenyunga phezukwamanzi. Uverse 3 uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya kwaba khona okukhanya. Ngicela ukukhuluma ngalamavesi amabili nje kuphela bese uyaqala usuku lakho namhlanje. Uverse 2 uthi umhlaba wawuyihlane. Uverse 3 uthi uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya kwaba khona ukukhanya. Kuverse 2 uNkulunkulu usitshela ukuthi kukhona ubumnyama emhlabeni, kukhona into hopeless emhlabeni, ithemba likho kumnyama. Ungalenzi iphutha lokuthi uma empilweni yakho udlula kuverse 2 bese uyitshela ukuthi impilo yakho iyophelela kuverse 2. Ungayitsheli empilweni ukuthi mawudlula ekuyisizini yokudlula ebumnyameni nasesizini yobuhlungu bese uyitshela ukuthi impilo yakho iyophelela lapho. Impilo yakho ngeke iziphele kuyisizini yobumnyama uverse 2 kuphela, kodwa kukhona nevesi elilandelayo ilungu verse 3. Kuverse 3 sizwa sekhuluma uNkulunkulu ethi makube khona ukukhanya. Kuverse 2 kunobumnyama emhlabeni, yonke into imnyama emhlabeni. Ngifuna ukuthi kumina namhlanje ekseni uma usadlula kuyisizini kaverse 2 wempilo yakho ungalinge uphosi ithawula uzuyitshela ukuthi ayikho into engcono nenhle eyoke ivele empilweni yakho. Njengoba udlule esimene esibhlungu namhlanje, udlule ekukhaleni namhlanje, usadlula ku chapter 2 wempilo yakho, kodwa impilo yakho ayipheleli lapha. Sekhona amanye ama chapter anokukhanya empilweni yakho. Isekhona elinye chapter elilandelayo la khona uNkulunkulu azothi makube khona ukukhanya. Ngiyazi bekumnyama ku chapter 2, ngiyazi bekumnyama ku chapter 2 wempilo yakho, ngonyaka wedlule bekumnyama, izinto beyingahlangani, kodwa ngiyakuthembisa ekseni ukhona u chapter 3 wempilo yakho. Ngiyakuthembisa i chapter elandelayo yempilo yakho iyoba ngcono kakhulu kune chapter eyedlule. Abantu abaningi bathi mabedlula ku chapter 2 noma ku verse 2 wempilo yabo la khona kunesimo sobumnyama bese bevele bephosa ithawula beyitshela ukuthi uNkulunkulu usebashile, beyitshela ukuthi uNkulunkulu akasekho, beyitshela ukuthi ayikho into engcono esazovela empilweni yabo. Namhlanje ekseni ngizokuqinisekisa futhi ngizokukhumbuza ukuthi akupheleli nje la ukhona manje, ukhona esinye isahluko esilandelayo, khona elinye ivesi elingcono la khona uNkulunkulu ezothi makube khona ukukhanya. Lezi zinto akade uyidinga nezinto obuyifisa ila khona uNkulunkulu akazokunikeza zona. Manje ke abantu benza iphutha bengabi nasi isambulo sokuthi uma besadlule bumnyameni beyitshela ukuthi kuzoba mnyama njalo, kanti makuba mnyama ubumnyama busuke buzobikezela ukuthi khona olunye usuku olulandelayo, khona obunye ubukhanya okulandelayo okuzofika. Ngiyacela ekseni mosadlula kule season empilo yakho, usadlula ku season ka verse 2 yokuthi kunobumnyama, izinto ayihlangani, abantu bayakujikela, abantu bakhuluma ngawe, abantu izinto eziningi ngawe, bazama ukuxoshisa nasemsebenzini. Ungakhathazeki kuse uverse 2 nje empilo yakho awubuhlungu, kunobumnyama, kunobuhlungu bodwa nje kusemnyama kwamanje. Ngiyakuthembisa kodwa mina uNkulunkulu uthe ngeke uzuphelele lapho. Likhona elinye ikusasa elizayo empilweni yakho, likhona enye into engcono uNkulunkulu asayihlelayo la khona uzobona khona kunokukhanya empilweni yakho. Ngeke kuze kuphele ngobumnyama. Makusemnyama kusho ukuthi akakapheli, mangakahlangani kusho ukuthi akakabi isigcino sakho, mangakayibona izinto obuyikhulekela kusho ukuthi bengakabi isiphetho sakho. Ikhona into uNkulunkulu enamandla nengcono akayihlelayo akazokunikeza yona impilo yakho. Ungalilahli ithemba ngoba ngakalungu kwamanje, khona into ezayo futhi uNkulunkulu akazoyenza ayenzele impilo yakho. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.